Dr. Khehlelezi nawe Mzimba Okhalimali, nabo bonke izinyanga nezangoma, abaprofethi bonke ababekhona ngapha empangeni kwelakithi, ngithi nje ake ngibonge, ngixolise kubo bonke futhi le nkulumo ezofika kabi kubona, but isuka kumina enhlizweni le ukuthi ngikhulume. La nifikile ngakithi empangeni nizokhuleka nakala izinsuku ezu3 ukuthi uma kuphela izinsuku ezu3 umntwana uzophuma emanzini. So lolu daba lolu lomntwana ominzile, ngifuna lento ukuqale ngiyiqale la. Ngalesikhathi lesi umntwana ezophoseka emanzini, ngeke ngakhuluma mina negenge etohweni ngitshela ngithi mina kunodaba olake lenzeka emfuleni kanje kanje ngisakhula, umuntu esasihamba naye, umuntu engangihamba naye lapho sibathathu, yena kabuyanga emanzini. Baningi-ke abangiphikisa-ke ngalolu daba, but kuthe ngakusasa kwalowo nkulumo leyo, ngithe ngithi ngiyakhuluma noMantambama, wangitshela ukuthi kunengane ephosekile emanzini bebesayicinga ayikakatholakali. So ngithe mina uma ngabe ngizwa lolu daba, inhliziyo yami yabuhlungu ngesimo sokuthi ngacabanga inkulumo ade ngiyikhuluma izolo ngiyitshela igenge ngendaba yalapha emfuleni, and okubuhlungu ukuthi ama-relatives lawa ngokweyibongo. So elami-ke lithi-ke ake ngibonge mina amandleni ngoba ngajabula mangibona amavidiyo akho Khehlelezi onaniwenza nikhona esigamekweni, ukuthi uma ngabe sekukhona nina, okusho ukuthi lento eniyenza lapha izokwenzeka ngoba ngabona indlela abaprofethi ababebaningi ngakhona lapha. Ukhona nendodakazi kaPresident uZuma. So lokho-ke ngifuna ukukusho-ke lokhu ukuthi emva kwalo 3 days lona nunqumile ngoba abantu balinda, abantu babelindile ngoLwesine, bonke abantu babelindile ukuthi ingane izophuma emanzini. So ngifuna ukusho ukuthi ukhona umntwana owaphuma wesilisa, kodwa lowo mntwana lowo okusho ukuthi wayeminze ngapha ngasenhla ngaphezulu, mhlampe konqoleni kanje, koncekwane kanje. So uyena mntwana-ke lowo-ke owaphuma emanzini. So mina ngifuna kahle hle ukusho ukuthi uma ngabe kukhona enisafisa ukukwenza, nimzame emayisakhona neminye imizamo enisazoyenza, ngiyacela lowo mzamo ningayiyeki ngoba kukhona okwenzekile. So mina ngifuna ukuncoma leyo mzamo wenu ukuthi ukufika kwenu ukhona umuntu okwazi ukuphuma emanzini, uyabo, but lo muntu lo olindiwe yena akakaphuma emanzini. So mina-ke mina la ngikhulumela esimeni sokuthi kwenzeka lento, mina kade ngikhuluma nge-situation enjengaleyo. So kwenzeka leyo nto leyo, so uma ngabe sekwenzeka leyo nto leyo kumina kwaba kuhlungu ngoba ngakhumbula lesasime senzeka ekwathatha isikhathi eside umuntu engatholakali. So ngiyacela ukuthi uma ngabe isakhona eminye imizamo eningaphinde nizame, ngiyacela niqhubeke ningayeki ukuyizama lo mzamo. Ngibonga kakhulu uma ngabe le video ingahamba izifike kini Khehlelezi, nakuwe Mzimba Okhalimali, nakwabanye ababekhona ababeyingxenye yaleya nto enaniyihambele.